Sihlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Inkulu indaba laphana wengane zakwethu umculi kaMaskandi uSimiso Khumalo uma ngaze abaningi ke laphana wengane zakwethu uma ebhala kanjena einkundleni zokuxhumana uthe kunomunye umculi wakithi engicela ningaphinde ningibuze yena nami ngeke niphinde ningibone ngihamba naye ke wengane zakwethu ubese posta ke isithombe lapho khona nomlabalaba. Siyakhumbula ukuthi lezi insizwa wengane zakwethu isikhathi esiningi ibekade isebenza ndawonye ngokomculo ke laphana wengane zakwethu. Inkulumo isuke uma ngabe abalandeli bembuza laphana uSimiso ukuthi uphi umlabalaba ke wengane zakwethu wayesephendula ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa lwakho ukuthi wena ngabe kuthini owakuphawula iside lika mlabalaba besingakalizwa ukuthi yena uthini ngalokhu okuvezwa uSimiso. Siyi-channel hamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga. Siyacela uma umusha wenza okulungile cenza subscribe cenza nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Ngiyongena sengijojile kude kwela kithi. Ngelanga lisheshe lashona shwele Nkosi. Welanga lisheshe lashona shwele bakithi. Ngiyongena sengijojile